Bajwayela abantu balindawo ukuthi uba lo ngijwayela kabanye ngoba phela no Jess akazi bamdelela kanje ngisho egibhitha le i-high delela izimo uzongithola kodwa lo muntu lo wenza lento ngizomthola akekho umuntu odelela mina kuphinde kuphele kanjalo khohlwa ngeke ngisasho nami ngizomthola la ngizomthola khona ngifuna ukubonisa ngento ngipitbull mina ngiyipitbull kayi-1 yeah. Wenzani ngishaya ngoflower futhi ke wena uphuma ngoba usuzongijwayela nje usungithela ngoflower Ade yini ukuthi Nkosi hayibo Kasifa you are back ubuye uzobona indoda yakho hayibo ihlola yami nangoke futhi omunye yindaba wena no full chicken nizofika nihambe isikhathi eside kangaka mase ngicathi nizothi mase nibuya yonke into izobe isilungile futhi mina ngazi ukuthi niyashintshana nithumelene kumina uzongiphula inhliziyo ufike ekhambe lo kubuye lo njengoba wena usukhona kade kukhona full chicken akasekho sekukhona wena manje shuthi nawe uzothi uhamba kube kufika yena ngani i-full chicken hayibo kade usungilamanisile ungilamanisa nenkoku aphelele hayibo Kosipha hayibo Kosipha hello hayi ngeke hawu ngeke ngaze kuthiwa ubulawe mina ngakusek nami ngiyafaka manje hayibo qadi waqosha nawe ngabe uzongisesa uyahlanya yini hey uyagula uyahlanya usho ukuthi ungafika usuke kude kanje mase ufuna ukuzofela ezandleni zami hayi zifele wena nami ngiyifele la angeke aqhishe ngicabanga nomsangana weqadi awuvuke lapho vuka lapho uba i-full chicken wena ungazongigulela ngeke uzusuke kude kanje mase uzela uzongithathisa amacala kahle la yimi umuntu futhi ngabe uthethisa wena amacala shit yazini futhi this is second part of lento leyenzeka la phakathi kwami nawe yini second part qadi into second part ukuthi ungithithela nenkukhu awunamanga wena usazoqhaza namanga weqadi awume lapho thina inkukhu siyayidla wena ungithithela nayo awungeke wena awungeke sibuyela la uphuma khona uhlukane namphansi yabo nje into kule nto yakho eyithandazo lapha ayikho khanga usebenzisa impande nje lo muntu enza into efast la ngamandla usho kuyenzeka ukuthi uthandazo ungasebenzi kusebenza impande kodwa mina ngibona ngathi umthandazo osebenzayo Joshua ngizwa kabi kodwa umthandazo uyasebenza nawo yes kodwa manje into engisebenza kancane ngoba uNkulunkulu nabantu abaningi kumele abanayo kanti impande uyasebenzisa manje isebenza manje hayi okay ngiyakuzwa manje pho indaba thina sonke singasebenzisi impande sikhohlwa umthandazo hey wethu singaphindi isho lonto angithi uqa ukuhlakanipha ngumesa Jehova so thina kumele simdumise njalo ukuze sikhombise ukumbonga la ngamandla ngiyabona nawe usazi ukuthi thina uthi impande isebenzayo kunomthandazo kodwa futhi uthi asimdumise ubona kuyikuphi kumele siwenze konke right Dosh konke right kodwa phela angimele usebenzise umthandazo esimene sishube kanje kumele usebenzise impande into efast nje manje uNkulunkulu bethandaza lapha ngeke imthandazo yakhe iziphenduleke manje uziphenduleke ngesikhathi yazi kushubile ngendla ngamandla yazi lezosiza la avele sekuyena vele sommisa hayibo Dosh ufuna umisa umthandazo ayenziwe leyo nto yazini mina ngine-plan wena sekumele manje ubuyele kube nomkhovu wami hawu ngeke ngamandla ngeke baba ngeke nje yenzeke ke lonto inhlobo nje abona-ke mina vele bengahleli bese ngihamba siyosala kahle-ke hey baba sengisala kahle uyaphi ila wena ngadida ukuthi ngiyacela ngifuna ukuthi ubuyise bonke labantu abahambile yes hayi angiphili ngababuyisa bonke kodwa hayi ngumkhovu nginje wena labantu labo uzobalanda hayi unje kodwa umkhovu wami wena ungakhohlwa njalo ukuthi walahlwa amadlozi akho so weak awuvikelekile
Mina-ke bengizokuqinisa ngikwenza umkhovu wami. Ebesudla ngamandla. Udla ngamandla ngiyabonga ngiwadinga amandla akho ngithi nginje. Sengihamba. Angithi ngishilo. Ngathi labantu la uzobalanda namhlanje futhi angiceli ngiyakutshela. Hawu, sawona Zani. Ngiphi? Cha, asikho isidingo. Libiza khuluma into ofuna ukukhuluma qede ngihambe. Angifisi ukuba la. Hawu, kanjani manje? Awufisi ukuba nomuntu wakho? Libiza khuluma noma ukhuluma, ngifuna ukuhamba mina. Okay, sicela ukugesa. Ile silima sentombazana ngithi sesikutshelile. Siphi isilima sentombazane Libiza? Uba lo ngamhloniphi kanje? Khona umuntu obizwa ngesilima? Cha Azande, nawe yazi usingisho ba. Indaba wamuncu nje. Awufuni ukuba nami? Shuthi kuyacaca ukuthi wena isilima la ngoba ngikutshelile ngathi angifuni ukuba la. Shuthi angifuni ukuba nawe. Okay Azande, cha sheshe sigoqe lento. Uyangithanda noma ungithandi? Ngiyakuthanda Libiza. Oyenziswa yini into wenzayo? Wena ubona ukuthi ngikudinelwe. Hawu, ngidinelwe. Sengenzeni futhi manje? Hey, yabona nje indaba yamantombazana. Okay. Sicela sithole indawo singahlala kuyona sokwazi ukukhuluma kahle. Namhlanje lobu busuku bethu. Okay, angifuni. Hawu ngiyakucela sithando sami. Hawu, qhubeka ungincenge phela. Intombazane kancane kanjani? Hawu okay, ngiyancenga sithando sami. Hawu, okay. Uma ukuthi ufuna ukuhamba nami, uzongibeletha. Uzongibeletha uma ukuthi ufuna ukuhamba nami. Hayi kulungile ngoba vele ngincengele woza. Ayena umsangano wenzayo. Ngikubuzela ukuthi ubale inkongo ngithithela naye efikile maqede yakushiya. Hey, Gossip, ungiyeke bandla. Cela ungiyeke ubuyele la uphuma khona hlukane namphansi. Qadi, ususileni. Usuyibona uhlaniphile kunami? Hayibo, nathi imhlola yami bo. Imaki weGossip into oqonda ukisho la ukuthi wena uhlakaniphile kunami. Ilokho oqonda ungitshela kona. Hayi cha, ngiyafisa ukuyazi le full chicken. Ukwazi ukungiyeka ngiqhwisha ngenxa ze full chicken. Hayi cha usangifuni wena. Sala ke nayo le full chicken yakho. Mina ngihamba ngibuyela la ngihlala khona. Hayibo, ima Blackhead. Okay, sokhuluma. Azani cha wathi isikhathi sokuthi wehle manje. Sekuyimina kufanele babele. Hayibo Libiza. Enza manje indoda master house. Indoda maswatha Azani. Indoda masibeletha lentombazane. Hayi ayikho leyo nto angibala ngabe manje. Okay ke Gossip, imaki. Before ngize ngikuchazele ukuthi uba full chicken, wena qala uzongitshela ukuthi uphumaphi. Okay qadi, lento simple. Mina bengasahlala la ngenxa yezathu ethize ngeke ngikwazi ukuxoxela zona ngokutshela zona ngelinye ilanga. Nje ezinye ingane zabantu uyihappy kanjani emjoleni? Ubungeke ukwazi nje ukungijabulela siqhube sibe right. weGossip, inkinga iqala lapha ukuthi thina usikhathanisa nabanye abantu. Uthando lala abantu alifani nolwethu. Olabo bayathembana bona. Akekho ukubona osuke ahamba isikhathi eside abuye emva kweside lesikhathi. Mhlawumbe nje njengo 5 man njengoba wena wenza uhambile wangishiya. Yabo? Hayibo Azande abese bakhuluma ngani? Bakhuluma ngathi. Futhi sama role model lapho. No, chef, nangwela liphela lesigqoko esibovu. Hayibo, nango nekoti ijile efaka ama-bags. Hello, guys. Is anybody here? Guys. So can you enter into Zoom? Yini manje? Wangaze ngicele ma-makeup phela mina ngizoyenza yonke lento le. Sacela ungenze makeup. Kade ngizama mina ngiyahluleka. Nalowo ngiba mubi nje angazi nanokuthi kuba ikati lakubo. Imali. Uzoze ufune ngikwenza ama-makeup ube yikati la kaNgobe lokuthakaza. Yini uyaphi? Cause phela last time I checked awuvele nje usukela ama-makeup. Uzenzani yonke lento le uyaphi? Noma khona sivuke ngayo? Uvukile. Mizeni, musukuthanda indaba. Wena ngicela ungenze makeup njengoba ngicela mase ngiyahamba mina. Ungathanda indaba, ungafuni ukwazi ukuthi mina ngiyaphi? Kukwena ke. Ufuna i-makeup noma ungicela indaba?
Akawazi ngizoshiya yonke mina lento le. Ngeke phela ungitshela ukuthi mina awungixoxela indaba. Kodwa futhi mina fanele wena ubenefit. Hayi ngeke akwazi. Ngizoshiya phansi mina izinto zakho. Uyangixoxela noma? Nkosi. Kwani Ntulana? Hayibo baba, bona nawe njengendoda. Angithi wena ufuna i-Pitbull Tech Shop? Zama-ke lapho. Futhi nami nginawo ama-shares ku-Pitbull Tech Shop. Nkosi, wathi angizame njengendoda. Khona imali engiyithola ngokuba indoda. Futhi yake ungasangiphenduli. Njani? Hayibo baba, yini inkinga yakho manje? Walokhu hleli phansi ucabanga. Awusukuma uzothatha nini kanti le ntambo? Sengathi sibanjwe. Hayibo, sangihleli phansi. Maniningi manje. Yes. Yawe, ngatshela ukuthi ngizokubamba. Qala wangishaya ngwanisa nogadapha. Wangathi iPitbull isehlulile, he? Uyabona-ke kule game yami nawe mfana wami. Mina ngiyikhetha wena noma ungaba yiphi ithi uzongishaya ngiphinde ngibuye ungishaya ngiphinde ngibuye kuze kuye mina mfana wami. Yes, kuze kuye mina iCase. Kusipha Uthi khosipha ini? Ucathi ungabamba ugesi kwenxeba? Hayibo, qhubeka baba. yazi iqiniso uma kusho abantu besifazane bayalawulana. Eminyakeni ebidlule bekuyimina betshela ongitshela ugadapha ukuthi senzani nini kanjani. Namhlanje sengatshela uGossip ukuthi angenzeni. Indaba ungezwena la ngokubona ukuthi ungenza ngcono kunami. Uyindoda, ungasikhomperishi nami. Angithi uyabona-ke lento engisho wena ufuna ungicontrol uzothi usuka lapho ungitshela ukuthi ne-Pitbull is tuck shop yakho yazini sala kanjani angifuni usoke isiphetha ngalento. Angazi uze ngani ntombazane. Ngoba muthi uzohlola kahlolo kwamanje. Makhosi, bengingazile kwena. Ke ngakho ususu wangiphaphela. Kahle hle ngize kumakhosi uNdlunkulu. Hey mhlola bo. Ufika esigodleni sami uzothi ngiyakuphaphela. uNdlunkulu lo khuluma naye. Kahlahlone nenkani. Ngitshelile ukuthi akuhlola. Angazi ukuthi ngikusize ngani. Makhosi, yazi anginayo inhlanhla ngakwezomjolo. Kodwa nginomngane nami nje la. Yena bamthanda beze bebaningi, kodwa mina lutho. Anginayo inhlanhla ngasemjolweni. Manje kuphi inkinga lapho? Noma nawe ufuna umuthi ukuthi bakuthande bonke njengaye? Nganginiki fine ngikutshela but 2% wendaba yabo. Umfanyana nje engimthole ku-Facebook. Facebook. Hayi bo Teddy D. Yazi bazokuthumba wena. Ngiya-understand ukuthi wena ujwayele i-game abantu abaqolanayo lapha ku-Facebook but lana u-right, muhle, unice, futhi romantic. Ngicela ungenze i-makeup bandla. Bazokutshontsha. Yes. Bazokutshontsha. But ke ngoba ngusisi wakho futhi ngiyakuthanda. Ngizokwenza. Hawu, uzongibulala ifoni yami. Ngizokwenza. Kodwa kuzomela ungithembise ukuthi musulapho kulo mfana wakho esingamazi, mystery. Uzongisendela i-live location khona ngizobona ukuthi abakutshutshanga ngempela yini. Yabo wena. Hlala la phansi. Futhi ngoba uthe ungixoxela indaba ewu-2% nami ngizoyenza u-half, ngizoyenza kule side engala kuphela, ngizobona. Kanjani manje Mitheni? Mama, yeah.
ukuthi bengitshelelanga ngakhona amaplani ami. Yona into ayifuna lo ukuthi ngihlume umoya angihluphise. Okay. Waza uzoyithatha wena nentambo. Uzobanga uba wekhaya dini. Uyahlanya. Njengoba ushawa ngicathi ngizongenza njani? Hawu. Yabona nje indaba yakho. Oh, yazi senze njani? Akukho la mhlawumbe singacisha khona amasishi. Yam. Nansi ngiphinda bhathami engiyazi yam. Iphinda bhatha. Yam. Idlakeli. Yam. Iphinda bhatha. Yazi ngiqanso. Hamba kocisha lapha amalayithi. Ngizosala la ngibe ngidonse intambo noma ucisha ngani. Amasishi, hayi amalife. Ingakho ukushanja ugesi. Kodwa-ke sawucisha yona sithando sami. Kulungile. Hayi. Hawu. Hayibo. Sikephika isidingo sokuthi asithele kanje. Yazi umuntu la ngathi uthandana nohlanya. Yes. Useka wayibona nje ikhaphu lihlanya wonke umuntu. Ubaba uyahlanya, umama uyahlanya. Showcase phela nezingane sobe sizalile ziyahlanya. Amadoda. Hayi. Ngifuna ukuphila impilo ephilo Azandi. Ngifuna ukujabula njengo-Azandi. Futhi ngifuna ukuthandwa njengo-Azandi Makhosi. Kanti uyasangana. Ngitshele kwaseqala ngathi ngikwazi ukukusiza. Kwayena lo Azandi okhuluma ngaye umngani wami. Kodwa ngishula kudala. Hey Makhosi, angihlangane mina lento ongitshela yona. Ibhizinisi. Awuyifuni imali? Yazi intombazane, sukuma njengamanje uhambe. Sukuma manje. Ela. Ungazongimemeza wena. Ukhulume kahle nami. Ukuthi ngiguqe la, hayi ngoba ngisaba wena. Ngisaba lento oyigqokile. Khulume kahle nentaliyanikazi. Akushoti lutho wangina kodwa ngithuwa bangani ngithela bakithi awubheka wena lukholola la mntakwethu ulubambo lami ngathanda wena ngakhatha wabantu iyangela iyamalinga magama Ya. Ating balik ang trip. Tapos uzobe seyikhiphi. Okay. Hayi. 3. Ayo, kasachoke. Yes. Ngiyabonga sithando sami. Ngiyabonga nawe mfana. Bengazi ukuthi uzoyiphendula imkhuleko yami. Ulungisize njengamanje, usimise isipidi phamba mehlami, ususe njengamanje. Angazi kwenzakala nempilo ya-Azandi. Kungithi amabhadi wodwa. Amawe unoshito ntombazana. Mana ntombazana. Sosami bengakhona ukuxoshezo. Inkinga phela manje bengafuna ukujampisa phambi konkulu. Indaba ufuna usikusize ngani? Oh, mina nawe ngathi sikusema WhatsApp group. Yazi. Samaxoku abangani bethu. Kodwa into engifuna ungisize ngayo yazi yini? Ukuthi ushintshe umoya wami nowa-Azandi. Noma ungashintsha umzimba noma umoya noma yini, as long mina ngiphila impilo ya-Azandi yena ephile yami. Hawu, ubala lona. Ukuze makusafaka imali uzobona. So nawe faka imali yonke into izoba lula.